nezithandwa zethu emakhaya nako Facebook Ukhozi sikhona nako Facebook Live futhi ku Medilution sikhona. Kanti ke namhlanje sikhuluma ngento abanye abantu abangathi hawu yini ongayixoxa ngesilungulela. Into ekwazi ukushisa inhliziyo heartburn. Ukuthi heartburn umuntu inhliziyo kuhlukene mama lady mhlawumbe sike sihlaziyo ukuthi why usekuthiwe heartburn. Okay. Digestion nobe no no digest. Inhliziyo ingapha enhlele ephethe igazi. Okay, manje Jubile wangifaka lapho. Okay. Angiye khona ke kodwa mama lady ikhumbula ukuthi isilungulela lesi uma sikuphethe siba kuphi sibe la ku center yesifuba sakho, okay, phakathi nendawo, all right? Inhliziyo yona ikuphi nayo ikhona futhi kwi center yesifuba sakho except ukuthi isinqa sayo kancane silalela kancane ngakalesi. Lesibiza ngokuthi apex, okay? Kodwa inhliziyo nayo isilungulelo kwindawo ezingafani ngoba khumbula ukuthi isilungulela sakho sibangwa yini? Sibangwa yiacid esuka eswini isiyanyuka inyuke laphi kuminzo wakho, all right? Lokho sikubiza ngokuthi esophagus. All right. Now esophagus yakho yinde mama lady D, so kukhona la ifika idlule khona ngasenhliziyweni ngoba yindo yona. Ukhumbula ukuthi unoqhoqhoqha ngithi ngaphambili mase ngemuva kube yona esophagus, it may fika lapha enzansi khona la ifika idlule ngasenhliziyweni kodwa hayi ngoba kuukuthi isilungulelo sinako ngakwampela ukuhambisana nenhliziyo kodwa khona le ngizongena khona futhi ngasekugcineni noma sengikhuluma ngezifo zenhliziyo zikhona ezibanga isilungulela kodwa hayi ngoba lokho kuminzo wakho kuhambe kwadlula kuyona inhliziyo. All right. Now if udla normally asike sisho lapho nje uzube nesilungulela nje yini inkinga uzube nesilungulela mama lady D ingoba le valve angithi uma udlile kune valve ephuma kuminzo wakho evalela ukuthi ukudla mase kudlulile la kwangena eswini angabe sanyuka futhi lokudla. All right, so kune valve elapho esibiza ngokuthi esophageal sphincter. Okay, so so leyo valve leyo mama lady D isivekela ukuthi okuseswini akuhlale eswini okukuminzo akuhlale kuminzo. All right, ngoba le ndawo azifani mama lady D nama chemicals futhi aphakathi afani. Khumbula ukuthi isisakho si acid kakhulu, acid yakhona i1 up to 3 okusho ukuthi kune esicisha kube njenge battery acid lapho ngoba isiyenzela ukuthini ukudla mase kungaphakathi ayiphule break it down yashisa iacid yenzela ukuthi uma kunezinambuzane lezo nazo azife nezinye acid nenyongo isikhona eswini yonke so akumelanga konke lokho nenyongo ikhuphuke ngominzo wakho. That is why kukhona ke leyo valve leyo indlela yokuthi ikuvalele ukudla. All right. So normally uzodla wena ngesikhathi ukudla uhlafune kukodwa ukuhlafuna kukwakho angithi kunamathe nanama chemicals esithi ama enzymes already asiyaqala yakuphula ukudla kwakho. Uma sokufika uminzo wakho uyimuscle mama lady D uyimuscle evumela ukuthi ayikuphushe ukudla kwehla kuphushe lokuphusha kanje lokuphusha kuze kufike eswini mase kuvalela khona eswini. So ne heartburn nje wena ingoba kuleyo process yokuthi uminzo wakho uyakuphusha ukudla ukuseswini khona leya valve le ngikhuluma ngayo ayisavaleki. Lokho sokwenza ukuthi lokwakushisa manje okuseswini ikona lokho sokukhuphukela kuminzo wakho esesikhathi uzokhuphukele na kumphimbo wakho ngoba abantu abanenkinga yesilungulelo mama lady D uzokushisa kakhulu. All right, ukushisa esifubeni kwesikhathi kuze nalokushisa kuze kufike nakhona kumphimbo wakho uzuzwa ngathi unesihahadolo nje nakhona emphinjeni kwesikhathi kube ngathi khona into ongayigwinyile engathi ihlezi athi umuntu ngempela siphume ngenhla yazi sizokuthi ngisha amanzi amaningi isikhiphi and uqinisile mama lady D ngoba kusuke kuyarampele lo acid isikhuphuka la emphinjweni wakho uzoshintsha nane voice uzivoice ngathi ba hoarse umuntu kuba ngathi uphelele yizwe kancane niwama ukukhuluma uzothi awunalizwe lamsele yaphela kanti ingoba le acid le okumela ngabe iseswini yabo isisakho mama lady D sidalelwe vele ukuthi siyimele acid so ne membrane ne lining yakhona okusho ukuthi isikhumba sangaphakathi eswini sakho sidalelwe yona iacid kodwa isikhumba somenzo nakumphimbo wakhe sidalelwe iacid. Iacid masifika lapho siyashisa siyavuvukala soba nezinhlungu ke wena so uthi mudla into ene acid so uyathunikala
waphuza into ene-acid ngoba sutshabukile ngoba le acid kumele ngabe ihlala eswini iyona lesikhuphuka sekubangela i-heartburn suyathonikala wena ngoba sutshabukile lapho ngaphezulu. Say for example umuntu one-asthma eyedwa nje the fact ukuthi une-asthma le acid ifinyuka i-acid ngokwayo iyakwazi ukuthi ihambe igcwale esifubeni sakhe isiblock isifuba nakhona akubi asthma ngathi iyavuka. Alright, but mina sengu-Dr. Mthembu sengizokunikeza imithi manje yokutreat-a leyo asthma. Alright, sengizokunikeza izinto ezizokwenzani zizo-relaxa kuthiwa ama-bronchioles indlela lokuhamba khona umoya wakho, so izo-relaxa nama-muscle lapho ukuze kuvuleke phela lokwakucinana kwakho. Into umuntu angeke ayicabanga kodwa nje Okay. iyahlangana. But khumbula-ke manje ngitheni kuwena, ngithe umenzo wakho ne-valve uyi-muscle ngokwayo. So mina njengodokotela ngizokunikeza iphilisi elizohamba liyokusiza kwi-asthma ukuthi alihambe lenze ukuthi ama-muscles asesifubeni sakho nesifuba sakho asivuleke. Kodwa kusavuleke esifubeni kuphela, sokuvuleka futhi nakhona lapha kumenzo manje, okusho ukuthi nako sokudala leyo nkinga futhi ukuthi umuntu one-asthma uba nayo inkinga ukuthi abe nozwelo kakhulu agcine seba ne-heartburn kanti sokuyile treatment le ye-asthma. Amaphilisi amathambo, of course you know mngani wethu brr. Right, Umuthini. angimusho phela ngegama ukuthi ngithe nje ubrr umngani wethu. Kodwa lamaphilisi lawa amathambo nawo ehlisa ukuvuvukala mamlady day because anikezwa ogogo abanga ukuthi utshabuke ngaphakathi, abanga i-acid ngaloko ngoba once watshabuka futhi ngaphakathi umzimba usuyazikhiphela ke nje i-acid akusekho nokuvaleka ngoba wena sewujabulile ngaphakathi. Alright, namaphilisi enhlungu ngoba amaphilisi enhlungu mamlady D, khumbula ukuthi uma sekunephilisi lenhlungu sengiyasho angisho ukuthi umuntu akayiyeke mamlady D, sengishona umuntu ozothi sengicheckile ngazi yonke into angiyazi ukuthi lesilungulela sibangwa yini. So ezinye izinto ezingakubanga lokho amaphilisi enhlungu akwazi ukubanga lokho ngoba khumbula amaphilisi enhlungu ayisidakamizwa, so ngesikhathi adaka imizwa part of i-reaction eyenza ukuthi iminzo lakho livale lapha kuleya valve ukuzwa ukuthi okugcwele manje lapha ngenzansi angivali. So manje if uphuze wena isidakamizwa ayizwa ukuthi sokugcwele eyazivulekela ikhuphuke kuseswini. Abantu esithi bakwi-risk if kukuthi umkhulu vele ukwi-risk ye-heartburn noma yesilungulela because lesiswa ngithi manje sesinokudla sesinalento esinayo ngaphakathi and sesivalile wena lamafutha nazonke ezinye izinto nomkhaba usupressa kakhulu kusona isisu. Uyakhumbula sahlukanisa ukuthi kunomehluko phakathi kwesisu nomkhaba. Alright, so unomkhaba wena omkhulu osugcinezela isisu, so sokugcina lokho kuseswini kuputshukela ngenhla because wena une weight and umkhulu. Alright, fana nokuphanga uma udla Uma ngizobe nginanulalela wezobe lesido avela gwinya uyaminza uyagwinya nje. Uyaminza nje uminza. So of course if wenze njalo futhi uma ungahlafunisisi mamlady D, so wenza ukuthi ukudla ukuthi mase kufika esiswini sakho sokuzohlala isikhathi eside manje lokudla ngoba akuzange kugayeke kulama stage okuqala okugayeke lapha emazinweni akho. Oh, the colored in me is coming out. Okay. Lalela. So ukudla mase kuhleli isikhathi eside bazothetha ugogo sesiyahleka. Babonisa ngishongo lutho ngithi. Okay, ukudla wahlala isikhathi eside esiswini. Alright, uzoba ne-acid futhi ngoba sokuhlela isikhathi eside. Kuyafana nokuthi udle ukudla okunamafutha kakhulu. Amafutha okunye kokudla kona wonke ama-groups okudla, i-protein, carbohydrates njalo njalo. Amafutha kuhlala kakhulu esiswini sakho mamlady D. Umzimba udlala ukuzama ukwephula lento before uyidlulisa, so hlala isikhathi eside kakhulu, so ugcina ke manje soba nenkinga yokuthini, soba ne-indigestion number 1. But more importantly ukuthi soba nale i-acid umzimba wakho usuloku ukhipha i-acid eningi manje ngoba uzama ukubreak down lokudla ngoba umzimba ukhipha i-acid ukuze ubreak down lokudla. Inga lento umuntu ade phuzile i-acid eningi. Akusase kuseni ufike ibhabhalazi ungena ufuna ushadini lo hlala. Sekusimivane nje. Siyayokoza. Uzomulisha ema-acid uzomulisha. Siyayokoza nje. Bayigade ngempela. Wena ungababonisa uthini? Na ngisho ukuthi sigqugquzela ukuphuza. Kodwa ngakusasa
sekuseni uthi nje ngafa engathi ngathola nje pelepele Ipelepele nya. mhlaba bangayeka ushadini oluhlaza ngokushesha Em, baphuze yona. Okay, number 1 njengoba ngihlala ngisho mama Lady D ukuthi uyaphuza enza sure ukuthi Yeah. uphuze namanzi lapho wenza ngathi uyatayela kanti uyazi wena ukuthi lo tshwala uyabudilute Mhlawumbe iyo lento ngokwabo. kuthiwa yidla Alright. qala ungaqali uphuze qala udle kuqala. Ngoba uslower down na Yeah. utshwala ukuthi ungasheshi ungene egazini, alright? Yeah. But even if uyazi ukuthi ubuphuzile nangakusasa awukuphuza amanzi wenzelani ukuflasha egazini lakho lo tshwala. But if uyabona ukuthi bengiphuze kakhulu ngakusasa kunokuthi uthathe into eyi-acid, Yeah. thatha ubicarb nje mama Lady D, baking soda kancane, quarter teaspoon ufake engilazini yamanzi uphuze ngoba wena suyoshaya leya acid engaphakathi kwena kuwena. ukuthi umuntu othinta ngendlela ezahlukene azi ukuthi plan ithini kusuka manje Yebo. abe neplan yokubona konje ekhanda kusho emzimbeni kwenzekani. Shaya i-bicarb mama Lady D, uphuze i-ginger tea izoshaya nekhanda ivule nemithambo. I-ginger yinhle kakhulu futhi. Umama amegoqozela Yes, amgoqozele mshaye ngayo ekseni kunokuthi aphuze lokho kuyi-ginger okunye okubabayo. semotweni buya kancane. Yebo. Manje ke uma unombuzo mlaleli ingabe If kuwukuthi unesilungulela, okay, i-heartburn, isikhathi esiningi siya-assume ukuthi kusuke kusho ukuthi iyona i-acid, but khona nezinye izifo ezingayimbangela ukuthi wena uzukushisa la esifubeni. Eziphi lezo zifo? Okay, number 1 engifuna uqala ngaso nje i-heart attack, uma umelwa inhliziyo. Alright. So siphinda kuyena uheart wangithe ngiyaphinda futhi kunhliziyo. So if kuwukuthi wena umelwa inhliziyo uzoba nesilungulela kushise la esifubeni, but ukushisa kwakhona kuhlukile. Kuzoba ukushisa uzwa ngathi kuhlela uganaganda esifubeni, kunento esindayo ehlela esifubeni sakho. Okay, kube bukhuni ukuthi udonsa umoya, kungavumi ukuthi udonsa umoya, kodwa futhi ihambisana nokuba weak. Leyo nto ayihambisani nje yodwa. One of the things ezenzakalayo futhi umuntu uma emelwa inhliziyo ukuthi kuba ne-pain kuphi kwi-jaw. I-jaw inhlafuna. Okay, so ne-pain, nenkinga esifubeni, kwabuhlungu and kwabuhlungu inhlafuno yakho noma ngenhla kwengalo. Just be careful ngoba lokho ngabe kusho ukuthi unenkinga yayo inhliziyo mama Lady D. But kunezinye izimo mama Lady D ezoyibanga i-heartburn, into esibiza ngokuthi hiatus hernia. Alright. Khumbula ukuthi i-hernia yini mama Lady D? I-hernia kusuke kusho ukuthi isitho esiseduze kwaleso sitho sesingene kwesinye isitho. Alright. So la uma sikhuluma nge-heartburn sithi i-hiatus hernia kusuke kusho ukuthini? Kusuke kusho ukuthi isitho esisisisu sakho sesiputshukile, saputshukela kuminzo wakho lade engafanele khona. Isikhathi esiningi lokho kusuke kubanga ukuthi muphefumula ngithi kune-muscle elapho kuthiwa i-diaphragm esizokubamba ukuthi nayo leya valve leyana ibambe iqine. So wanenkinga ku-diaphragm leyo yaba weak or ne-pressure from eswini, nomkhaba nokuba mkhulu nje wasongelana, zonke lezi zinto zizobanga ukuthi i-diaphragm ibe weak. Mase iyadedela, mase isisu sakho sesiyaputshuka, siputshukele kumenzo wakho, suba ne-hernia. Labo bantu kwesinye isikhathi uyabona kuba nebhola endaweni yovalo, kube buhlungu kakhulu, kusuke kuyi-hernia. Naye-ke lo muntu mama Lady D uba naso isilungulela. Alright. Omunye uba nesilungulela ama-gallstones azosibanga futhi isilungulela mama Lady D. If ne-cancer kuminzo wakhona, khumbula phela manje uminzo wakho ne-cancer, khumbula ngathi i-cancer yini? I-cancer isilonda. So leso silonda leso uma udla wena siyahuzuka kube buhlungu. So ne-acid futhi nakhona isiyanyuka lapho ngoba ngesikhathi i-cancer ikhula isiyayivula futhi leya mbobo, manje ayisakwazi ukuthi uvaleke kahle. So suba ne-heartburn futhi uma kunjalo. Or unokuvuvukala nje thizeni okukhona kuminzo wakho, or yophela ukuyopha kancane. So that is why uma unaso isilungulela uyibheke nendle yakho. If indle yakho uyibona ukuthi iyashintsha umbala iba mnyama and unesilungulela, hamba kudokotela wakho. Ungaloku uyitreat ngale mithi uthenga esitolo yokuthi ihahazayo yokuthi uzitreat wena. Hamba kudokotela ngoba lokho kusho ukuthi uyopha ngaphakathi, igazi lakho libe mnyama nje phela silishiswa nayi-acid. So seliyajika igazi lakho seliba mnyama. Okay. Or if kuwukuthi unale pain ebengisho ukuthi kuba ne-pain izihambe iye kwinhlafuno yakho njalo uma unesilungulela, zonke lezo zinto mama Lady D ungayithathi light. Yes, siyafundisa lana but sisenzela ukuqwashisa nje. Egcineni wena hambe kudokotela wakho if kuwukuthi kunento esekuphethe isikhathi eside. Abantu abaningi mama Lady D bajaha ukusebenzisa imithi. Amanye utholaza hayi ngisebenzisa lento every day njalo ngiphuza ukuthi ekseni,
lalela noma yini edinga ukuthi uyiphuze every day kuze ube right ayikusizi. Ulamula, konke apricot, konke kuyi-citrus. Ngiyazi kunabantu abaningi abaphuza ulamula ekuseni njalo every morning uphuza ulamula. Yazi ukuthi uyayinyusa i-acid yakho Mama Lady D uma wenze njalo. And labo bantu isikhathi esiningi Mama Lady D bathi uma nenkinga kumphimbo, umphimbo wami kunesihahadolo, ilo lamula ophuzayo every day. Umzimba wakho unayo i-acid ngokwayo. Iphuze yes ulamula ngoba unama-benefits ayo, but angabi yinto ukuthi njalo wena every day uvuka nje uphuza ulamula ngoba leyo acid ngokwayo yenza umonakalo ngaphakathi. Nenyongo ngoba sokuwukunye lokho Mama Lady D ngoba uma sekuyinyongo. Khumbula ngesikhathi esikhuluma ngenyongo Mama Lady D sakhuluma ngokuthi ngesikhathi isibindi sakho sikhipha inyongo sikhiphele eswini ngoba sisizwe ini i-alarm ethi hayibo kunokudla eswini, khipha inyongo manje inyongo ihamba iyogaya amafutha. Alright, so leyo alarm leyo yini acid eseswini ebanga leyo alarm ukuthi umzimba wakho ukhipha inyongo. So once wena naleyo acid eningi so umzimba wakho uzoloku uyikhiphile inyongo kanti ingoba ubanga ukuthi une-acid ngaphakathi. Alright, so sogcina inyongo siba ningi ke siyaphuma nako ukugabha kakhulu waphalaza kakhulu igcina iminzo wakho sujwayele ukuthi hayi kuyakhuphukeka. Usuthi lo muntu ukudla kuyenzansi ayakukhuphula ngoba phela nayo ayifuni ukudla kuhlale kuyona. Iyazi ukuthi ukudla kuhlala isikhathi esithize la kumina. Manje ukudla kugcwele enzansi ongcona ngikukhuphuleka. So egcina umuntu senyoma kunjani seyayiyokoza nje nathi umuntu mangihlezi ngiyayoza ngibonile nalo ku Facebook live khona oshilo wathi lokhu uyayiyokoza nje. So kukodwa lokho kungaba imbangela yokuthi wena usuzuke wakwenza over too much.